Ngibingelele ke bobukele emakhaya, ngibingelela ngaphansi kohlelo lwethu umgqoqelo. Bobukele emakhaya ngibingelela yona ingwenya edle ezinye ingwenya. Babukeli ke ngingithembisa ukuthi lo sisi obaleke nama-order abantu emlazi sizongifuna sesimthole. Sesimtholile kusisi obaleke nama-order abantu. Ake siyoyizwela kuyena ukuthi kahle kahle kwenzakalani azabaleke nama-order abantu. Babukeli namhlanje ke siyoyizwela from the horse's mouth ukuthi kwenzakalani. Babukeli nani niyazi anginawo amaningi, ake sinikele khona, ake siyomuzwa ukuthi yini inkinga yakho sisi. Babukeli-ke njengoba ngike nganithembisa ukuthi-ke sokhuluma-ke naye usisi lo owama-order. Sisi njani? Hayi sikhona. Bengisacela sisi uyichaze and then-ke mase-ke uyamchazela umuntu olapha ekhaya ukuthi kahle kahle kwenzakalani ukuze nathi sazi ukuthi kwenzakalani vele. Igama lami nguSanisiwe kaSithole. Yebo. Ngihlala eMlazi. Yebo. So ngicabanga ukuthi sekuna-2 years ngibhekana nento yakashini yama-order nani. And abantu abaningi bayazi ngiba-ordela yonke into bayithole kahle ngesikhathi. Yebo. So kwaba nenkinga-ke empilweni yami nje epersonal ekutheni umuntu wami wathumela incwadi ekhaya yokuthi uzolobola nani nani. Kafika sekutheni-ke cause khona into ekumele ithengwe nani nani, cause uthi yena unemali angaze ayilindile noma ayi-request-ile ebhenki ayifiki. So kaphoqa ukuthi ngithathe emalini yami. Okay. So wathi angithathe ey'malini zabantu lezi. Okay, Yabo. okay. Yes. Ngathatha-ke zona lezo mali lezo. Kancane sisi. Uthatha kulezo kuyimali ziphi? Ngicela ungichazele nje lezi like umuntu mayeplesile i-order. Okay, okay. Yes, umuntu mayeplesile i-order ngithembe phela ukuthi ngizo-replace ngale. Okay. Mayifike, yes. Yeah, ngoba phela bethembisile vele futhi wangithengisa. Okay, ngithathe-ke nami ngipheshe la ngiphesha khona ngoba phela ngithemba ukuthi lesikhathi asishilo ngeke sifike vele. Engakangilutho nje, engakofika imali. Yes. Ngithathe ngithenge lento ebhalwe ekhaya nalowo mali le efuneka ekhaya. Kahle kahle wayezokucela kini? Yes. Okay. Yeah. Umuntu kanjalo, wayebhala incwadi kanjalo. So kwashaya usuku cause usuka ngomhla 11. Okay. January. Okay. Kwaseshaya usuku lezo lolo suku lolo. 2 days before umhla ka-11. Yebo. Mase ngifika kuyena umfana-ke athi hayi imali akumele aze ngayo ekhaya leyo yemicelo nani nani. Akayi-request-ile ebhenki cause vele kubo uthi like abangifuni nani nani lento enjalo. Yabo. So abekho abantu bazokwazi ukuphuma kubo beze ekhaya. Okay. Yes. So kwaphoqa wathi mina angizame abantu. Imaki. Usethi wena zama abantu ngemali. No. Nemali futhi iphume. Okay. Uthi angizama abantu mina abazoya ekhaya. Cause yena kuba yena uyafuna ukuya ekhaya but ikubo abangafuni ukuthi eze kini. Yes. Okay. Yeah, ngizama ukuchaza kanjalo. So ngaka intombazane engizwana nayo kade ngizwana nayo uPhindile Khumalo. Okay, ngithemba ukuthi yes. Naye ngiyathemba ukuthi mhlambe uzozwa ya. Mangifika kuyena ngisichaza isitori sami ukuthi mfethu bengijwayele ukuxoxa ngayo vele umfana ukuthi mfethu nomuntu kanje engijulana naye. So ngafika ngamchazela kuyena lo suku ngicabanga uLwesine noma uLwesihlanu kodwa kwakuLwesine. Ngimchazela ukuthi ayi umuntu wami lo kanje sethumela incwadi ekhaya but kunesimo athi kubo bafuna angeke bakwazi ukuphuma abantu kubo. So kumele ngizame mina abantu like abantu abazoya ekhaya. Yena unayo imali. Yabo. So mina mangizama abantu yena uzoyikhipha imali. Njengomuntu nami phela vele sincwadi already sifikile ekhaya. Kumele ngibazame abantu yabo. Siyangiphusha la ukuthi bafike ekhaya. Okay. Njengempela njengomuntu obejwayele vele ungisiza makunenkinga ethize yabo. Alright. Azame futhi abantu siye kubona futhi sikhulume nabo. Bavuma futhi abantu bangabi nankinga. Yabo. So emva kalokho ke kwathi ngoLwesihlanu ngicabanga ngomhla 10
Ngiphindele kuyena umfana sengihambisa ingubo ngoba phela ngayithungisile ingubo ngani Okay. yomcelo. Umhla ka-10 kushuthi umcelo uzoba 11 ngasasa. yes. Okay. Yes. So ngiphindele kuyena umfana sengihambisa ingubo because kumele ngihambise kuyena umfana ingubo. Mefuna umfana athi imali akayirequestanga ebhenki. Hawu. Yes. Imake. Imali le yama-order yona kwenzakalani ngayo? Beyithatha? No, asikawufiki kuyona. Okay. Yes, Okay, yeah. awungaqhubeka. Yeah. Okay, mangifika umfana-ke athi imali ayi-requestile ebhenki because mina ngibuyelanga kuyena ne-feedback ukuthi abantu ngiyabathola noma ngibatholi. Okay. Yabo. So nami nginqale indaba yokuthi ihlazo nani ukuthi incwadi already sehambile ekhaya and vele ekhaya already sekugcwele abantu. Okay. Sekulungiselela vele usuku. Sebelindele usuku. Yes, yabo. Yeah. And angisenayo into engizoyisho ukuthi ngeke phela vele basikholwe lesi story ukuthi umfana uthi nethethile yabo. Senginqala nje indaba yehlazo. Isipilo, Yes. ubuko. Yeah. Ngokuthi hawu wasithembisa ukuthi uzoletha abantu dololo. Yabo. Salinda sasoma. Alright, aqhubekayo ne-story. Ngiphindele kuyena-ke umngane wami lo ngangichazile ngangifike kuyena ngayizolo. Ngichazele ukuthi umfana utheni. Ngiphindele kuyena ekuseni ngomhla ka-11 ngosuku lomcelo. Umfana ngishiye kuyena ekuseni because ungichazele ukuthi yena imali akayi-requestile because bengifike kuyena ngayizolo ngiyoshiya ingubo. Ngiphindele kuyena ngithi mina athi ngiyokudropha kini emakhaya noma ngikise ka-J. Ngithi mina ngishiye ngaseBorabora. Kuphindile. Mengishiya-ke angishiye khona ngakuphindini. Mangifika kuphindile ngifike ngiqoqoze hlapha ngo-3:30 kuya ku-4 ekuseni. Ngifike ngimchazele ukuthi uphindile mtasa because uyihlobo nasekhaya yabo. Okay. Nje into kanjalo. Ngimchazele ukuthi hey umfana lo uthi imali akayi-requestile ebhenki and angazi manje ngizobuyela ekhaya ngithini. Yeah. Because ekhaya vele abantu sebelindile nje sebeleke ngi-WhatsApp angisazi nozophindelwa ngithini. Yabo. Okay, athi umtasa athi uphindile-ke sengingathi athi uphindile hayi awumancane ngiqale ngehlise nje yabo umoya ngicabangisise kahle nawe. Shuthi nje ngifike kuyena vele kusekuseni yabo wade eyilalela ngo-3:30. Okay. Athi asihambe sekumuntu komunye ubaba khona omunye ubaba angangikwazi ukusho isibongo sakhe-ke. Okay. Yes. Okay. Sihambe sekubaba-ke loyo athi asihambe sekuyena uyena ojwayele ukubolekisa ngey'mali ey'nkulu. Omashonisa. Yes. Okay. Uyabolekisa ngey'mali ey'nkulu nje ngempela. Sihambe sekuyena ubaba simqonqozele ubaba ekuseni sihamba nawe uphindile. Uyena ngisekuyena because umuntu angimazi mina kanti ngifike ngihambikela istori. Yeah. Mangifika-ke sifika kubaba sihamba nawe uphindile sifike singamtholi ukubaba. Athi uphindile hayi khona umuntu ononamba yakhe. Sifike kulowo muntu siqonqoze komunye umxhaso ngezathi. Masiqonqoza lo munye usisi angimazi igama lakhe asinike inamba. Sithi asinamba siphindele endlini yakhe uphindile. Masiphindele endlini yakhe sim-WhatsApp ubaba athi hayi ngim-WhatsApp qala ngim-WhatsApp ngeyami inamba. Ngichaza ukuthi ngicela usizo lakho wara ngichaze nje yabo. Athi inkinga angikwazi nje. Aphinde ama-WhatsApp yena uphindile athi usisi wami lo kanjani udinga usizo and sisho esinye istori-ke yabo sishoda ngemali yedeko. Yabo. So athi wozani. Siphinde sisuke nophindile sekuseni nje ngo-5 5:15. Siphinde kuyena ubaba athi ngoma sifika kuyena ubaba sekhona kusho ukuthi beyojima uthi uyajima ekuseni. Masifika kuyena ubaba-ke simchazele sonke istori nje kodwa mayelana nedeko asisho le story esi-exact. Yes. Yeah, so masifika kuyena ubaba-ke asho ubaba athi okay imali nifuna malini sisho ukuthi sifuna malini. Basinika ubaba u-10,000 Cash. wayi-transfer. Okay. Yes, masinika ubaba u-10,000 wayi-transfer kwi-account yami. Okay. Yeah. Mayi-transfer ubaba kwi-account yami vele abantu anganiwe bazamile yena uphindile. Yeah. Yeah. Okay. Asinike ubaba imali-ke ngithi mina hayi ngoba umfana uthe imali izongena within 7 days yabo. So ngizokwazi ukuyibuyisa imali mhlampe within 7 days loyo. Imake sisi. Wena uthe wathi kuwena akayi-requesta. Uzoyi-requesta manje ngoba nginayo. Okay. Yes. Yeah. Wathi uzoyi-requesta ngaleso sikhathi. Now wamthemba. Yeah, phela ngamthemba-ke. Okay. Yeah. Mese-ke awusambe sibaba asitransfer imali semthamo ingene futhi ibheki lami. Sihambe-ke masisuke sibonge kuyena ubaba sihambe. Masihamba nophindile mese ngiyi-transferele labantu laba asebazamile yena uphindile. Ngiyi-transferele kubona imali cause washo uphindile wathi noma ngathiwa kini sebefika namalini cause instead of ihlazo sebengabonga lokho ukuthi kufike namalini yabo. Yeah.
instead ukuthi kubukaniseke nje ukuthi akufikanga abafana abafikanga kulungisiwe then abantu bangafika. So sihambe-ke nophindile mase imali ngiyi-transfer kubantu labo-ke abasabazamile nophindile. Abazofika kini. Okay. Okay, mase mina ngifanele omunye umfana ngeke ngikwazi ukusho igama lakhe. Yeah. Angiphuthumise khona la ekhaya-ke. Cause kamele ngifike nje ekuseni. Angiphuthumise then ngifike mase-ke bona bafike mhlambe i-hour late noma after mina kodwa i-hour after mina noma 2 hours after mina ngifikile. Okay. Yes. Bafike abantu qhubutsheke mase bangena-ke abantu abakhongi. Yeah. Ziqhubeke ingxoxo zamalobolo nje kwenzeke yonke into. Mase emva kwalokho-ke uphele kwenzeka umcelo nje yonke into. Yonke into iphele. Yes, iphele. Okay. Ingakapheli into kwafika abanye abantu engangibamemile. Okay. Yes. Abangani. Abamadlabule cause ujwayele izinto zepolitiki yabo. Oh, okay. Abama-comrade. So kwaba khona ikhwiri yokuthi omunye umuntu engizwana naye basana bambize yena as umkhonyana. Kanti akuyena umkhonyana loyo. Oh, babize leli comrade wawulimemile. Lalihamba nabangani balo. Wena wawunganimemanga. Ngangilimemile. Oh, nawe wawuyimemile. Oh, nake nazwana vele nali comrade. Ukuzwana kanjani mhlawumbe ukuthandana? Yeah. No. Oh. Like ama-comrade nje. Bazi kanjani kini ukuthi umkhwenyana? Hayi angazi uselapha. Oh, babiza yena loyo ngomkhwenyana. Ingowazi ngoba mhlawumbe kasuka ngekuthini ngathi mase ngihambisa ukudla kwabo. Ngathi mina ngicela ngibhozwe. Oh. Yes, ngathi mina ngicela ngibhozwe. Ko-3 nje kwaku-3 kudla kwangibhoziwe. Lokho kwabanye kangangibhoziwe. Imake kwalo muntu lo ozocela kwakungamboziwe. Afikanga. Oh, okay. Yes. All right. Okay, qhubeka-ke nestory. Mase ngathi ngicela lokho ku-3 kumbhozo. Yabo. Mase-ke sakuhambisa sahambisa nosisi wami. Ngathi mina ngicela ngibhoze. Shothi bakasuka lapho kwaba nalo khwiri leyo ukuthi shothi uyena umkhonyana lona yabo into kanjalo. Yabo. So kangasiyena umkhonyana loyo. Kwakungumuntu engangimemile. Yes. Okay. Hayi ukuthi kwawumkhonyana wami noma yabo. So emva kwalokho kwaba zavela ikwete zaziningi vele ngangizenzile through yena umfana loyo ngoba phela wayethembise. Yabo. So ngithamba kuze ngisaseka imali yabantu. Base ngiphesha. Imake. Imali yabantu ingena kanjani la sisi? Ngoba wena wahamba wayoboleka kumashonisa. Yes. Mawusuka kumashonisa. Umashonisa obvious uzokunika a period of time yokuthi ubuyise imali yakhe back and futhi nayo imashonisa uzoyifuna isinenzalo. Angazange nganginike i-period of time umashonisa wanginika 3 days. And then so akuthi mhlawumbe kwakumashonisa kuphela mhlawumbe kangiboleke kuyena because kwakuningi into ezayidingeka. Okay. Yes. So kwakumele kunabanye abantu ekumele ngibapheshele imali yabo. So mangibuyela kuyena umfana wathi angithatha kule mali enginayo ngipheshe since imali yakhe engakongeni yabo into kanjalo. So imali yabantu engena lapho ke. So mayefaka umuntu i-order ngithatha ngipheshe. Uthatha upheshe. Yes. True umfana cause usho kanjalo. And then awusakwazi ukuthi ubuyele kumnikazi we-order mhlambe umnike lelo thembanyana nje. Inkinga nami ithemba ngangalithembi lo muntu ngangalitholi ithemba njalo lo muntu wayethenga ngiyithatha imali. Yabo cause angikwazi ukunika umuntu ithemba ngingazi nami ukuthi imali ngizosetaphi. Yabo cause wayethi imali mase ngibuyela kuyena ngithi phela kumele ngi-order abantu njengenjwayelo. Kwagcina sekwenzeka enye into wagcina ngibhlokha sigcina singasathola nje yabo nje into enzima nje kwangempela. Imake kwaphelelaphi lokho ukuthi sekucelele kini? Kanjani? Kwaphela kanjani? Angithi phela obvious useyile kini okucela. Ngithe namanje nisasebudlelwaneni naye. Sagcina singasatholani nomfana phela. Anganiphela ngasamele abuyisele imali yamashonisa le ngangiyithathile. Nale mali lezi nje ezinye lezi engiyibalayo zabantu. So ngafika la ehlala khona ubengahlali vele ukula kubo. Yabo. Shuthi wena kahle kahle ngezinye indlela singayibeka ngokuthi wahamba
wayoyicela kimi. Hhayi angifuni ibe kanjalo. Ikanjalo. Mina the way engiyibuka ngakhona. Indlela o-understand-a ngayo. Cha, mina ngendlela engiyibuka ngakhona. Kufana nokuthi wena wahamba wayoyicela kini ngoba ususibalekela ihlazo lokuthi lo upromise into angeke ayifeze. Inkinga ngeke ngikwazi ukuvuma lokho ngobani angizange kube isinqumo sami leso. Usifezile isithembiso. Angizwanga? Akasifezanga ngithi isithembiso. Phela ngokwakhe akasifezanga kodwa nalokho futhi nakumina futhi akusona isinqumo sami leso ngani. Kwakungesithi kodwa wena phela owathatha leyo nto yokuthi angihambe ngiyombolekela. Angizange ngiyithathe. Yena wayisho. Yes, wena washo. Uba wahamba waya khona uboleka. Imina engahamba impela ngiphike. Angithi kuwena phela owahamba waya khona. Phela kwakumele uqale uhlale phansi uthi ukuyithola kahle. Ukuthi kuyadinga wena sithi ukuthi ngesinye isikhathi ukuthole umuntu omdala ozoconsulta kuyena. Uthi uqale ubuze yena ukuthi okay mhlambe noma sisi nginesimo esikanje kanje. Ngingenze njani ukuze ngiye phambili nalesi simo. Ngiya-understand like ube khona umuntu engakhuluma naye ngaleso sikhathi. But ngekho-ke like akekho vele namanje. Nawe wawusu excited ukuthi ngangekho excited. Awungakujabulela ukucelwa. Cha phela lokho komcelo sengiyasho ukuthi ngangibona vele ukuthi ekugcineni ngeke kuphethe kahle because yabo wangayikhatha ngani-ke lokhu njani intambo phela ngangingalana ngangingazi ukuthi in future kuzowenzakalani. Okay. Yabo so ingakho ngangingabanga naso isisombululo esi-right because ngangingazi ukuthi in future yini into ezobhekufaka mina le. Yabo because okwamanje yimi ngedwa nje usesekule nkinga. Yabo so usuke wazama ukuthi uconsulte mhlambe oyedwa wefamily lethe mhlambe umdala nje yami kagogo noma kamama noma kababa oyedwa nje omdala ukukhulume naye. Cha sengibuze esayidini lami noma elamfana esayidini lakho. Hayi angikazi kwamanje because bonke phela vele ekhaya bacanga ukuthi mina oronga kodwa angikaze ngibachazele ukuthi kwasuka la kwala. Awukazi nje ukuthi angike ngike ngigonyuluke ngiba explainele everything. Inkinga abakazi vele bangibuza nalokho ngathini baphosile kuyakhulunywa emaceleni yabo kanjalo bahleba yabo kukhulunywa emaceleni ayikho umuntu osowangiqonda wangibuza ukuthi hayibo kahle sibani kwenzakalani. Yabo into enjalo kugcina imbulala umuntu because kukhona vele engabe mhlawumbe umuntu omdala akubuza ukuthi hayi awusichazele kahle ukuthi kwenzakalani yabo. Afike nje kuwena njengengane yena njengomuntu omdala afika athi sibanibani awusitshela iqiniso kahle kahle. Awukuphumela obala. Akekho ngabe ngidlala ngawe akekho umuntu waphumela obala kahle ikudla wena. Yes ongempela ngoba khona intombazane engangikhuluma naye engangisebenza naye ngathi mina ngisazoke ngifike lapho because okwangempela ngikho right esimweni nje sempilo because ngiyadinga nje ngangempela ngathi umuntu engakhuluma naye. Yabo yathi ake ngifike ngoba ekhaya nje kwangempela hayi ayekho nje umuntu osekangibuza ukuthi nalokho usehleze khulunywa uzokuthiwa khulunywa emaceleni ukuthi bekuhleba. Yabo nje site kanjalo. Mhlambe noma hayi ukuthi mhlambe basaba wena mhlambe uzoba no hayi kuyafana ngimncane nje nginabo noma kuthiwa ngizokwenza lokho bangagcina bengigobile nje ngoba phela bona abadala kunami. Yabo ayikho into engabayinqenelela lokho uhlapha ngizobahameza nani no ayikho into kanjalo. Okay kahle wena-ke sisi njengoba isimo sesikanje vele isolution yakho kahle ithini for let's say kumuntu obeplace i-order wangalithola like isolution yakho njengamanje kuyena let's say nje njengamanje mangase sithole noma sifonele umuntu oyedwa okwisimo sokuthi ulinde i-order lakhe wena nje ngobuwena yini into mhlambe ithemba ongamnika lona. Okwamanje ngingasho ukuthi cala nje bangibekezelele hayi na mhlawumbe uzinto engangihlosile yabo. Yes bayazi nabo nje abantu abaningi akade be-order kumina ukuthi bengibenzela nje iqiniso bebeyithola into zabo ngesikhathi. Yabo
So kwenzeka ngale ndlela engichaza ngayo-ke. So bengicela ukuthi bangibuyezelele one by one nje ngizokuzama ukuthi ngibabuyisele since ngikwazi ukubuyela emsebenzini la kade ngisebenza khona. So ngizokwazi ukubabuyisela kancane kancane bonke nje. Okay, mhlambe singathi uzobuyela nini? No, sengisayinile vele. Okay. Sishoda ukuthi ngiqale emsebenzini. So since uma ngiqala nje ngizobe sengibala lapho ukuthi oqala umuntu ekumele kuqalwe ngaye yilo Ombhalele. obhalele thina. Uyena nje yes. okwi-top ye-list. Mm. And then-ke uzobuye usuza-ke ngalaba abanye-ke wena obaziyo. Ngithemba ukuthi sithi angazi noma mhlambe ungathanda yini ukuthi mhlambe simfonele usisi ukhulume naye yena lo osibhalelile. Khuluma naye manje. Yebo. Mhlambe kungenza mhlambe naye abe nethemba more mayezwela and futhi uzama ukuthi unblock umnike lelo themba lokuthi Okay. ngoba umuntu kuyacaca ukuthi umuntu ebenisebenzisana naye isikhathi eside yabo. Yes, kahle. Yebo kahle. Yes. Inkinga iqale kulesi sikhashana esincane endlula kusona. Manje inkinga uma ungamfonela ngiphinde ngichaza same thing le. Cha. Wena uzomfonela nje mfethu nawe ukhulume uyibeke eposition yakhe usisi. Yabo? Yeah. Uyibeke eposition yakhe. Okay, let's say wena uyena, yena uwena. You understand? Vele bengi-understand uma ukuthi angisazi isitori sakhe. Nami okay. ngi-understand yakhe. Bengevele ngi-understand uma ukuthi angazi ukuthi yini abhekene nayo ngaleso sikhathi. Yabo. Kodwa iqiniso la lithi bekungekho right ukuthi ubaleke noma ubablock emafonini wenze nje izinto yabo ezifani ngoba kwabona bona bazi ukuthi kwenzakalani. So kulula kubona ukuthi basheshe bajaje ngoba abazi ukuthi kwenzakalani. Abazi ukuthi uvelelwe isimo sokuthi uyicele wena ungazi ukuthi kahle kahle uyayicela. Yabo? Yeah. Cha nje iqini noma kahle kodwa uyeza ukuthi ngikhuluma iqiniso wena wayicela kahle kini. Yabo? Kushuthi sekumele-ke uzame ukuthi uyokhuluma nabantu bakini ukuthi hayi kumele inkomo ibuyele emuva ukuze ibuyele ebantwini bazo. Serious. Kanti imali yenziwayo. Ayi ngicela ngingasakuchazayo bandla lokho. Oh okay. Kodwa iqiniso sisilelo kumele inkomo. Kodwa mina ngeke ngikwazi angikuvumi lokho cha. Ngi-understand indlela u-understanda ngayo nawe. But angivumi lokho ukuthi ngithi ngayicela kubeni angizange ngiyicela. Indlela okuchaza ngayo nawe angikubelieve. Ibuke lento. Ibuke. Yeah, ngilaze. Wa-organizer abakhongi. Ngithunyiwe nje. Futhi wafuna imali. Ngithunyiwe nje. You understand? Wena understand ukuthi ngithunyiwe. Okay, asike sibeke nje kahle sisi. Uyabona kodwa ukuthi uthando umuntu limenzisa into wrong. Wrong ublindwe uthando. Yes, yabo lokho ngiphiki. Ilokho ngeke ngikuphike. Ezinye izinto akumele ufake yonke into yakho emfaneni. Yeah. Kumele ufake at least noma u30 or 40%. Ngisho 20 nje right. Oh manje usubona ukuthi kumele ufake u20. Kodwa ngalesa sikhathi wafaka 100. Ngifuna uqhama ngafaka 100 angifuni ukudlala ngayo. Kanti bafethu kwenzakalani yini lesuke inihlanyisa kangaka ukuthi usungaze nje mfethu udele yonke into yakho. Kodwa nawe kodwa asesikhulume ngawe. Yeah. Ngeke ube nawo akwazi ufaka 100. So emjelweni yakho nje yonke mhlawumbe awukho la khona ukuthi usafaka 100. Cha mina ngiya-understand mina kunini. Yabo mina ngeke ngikhulumele kodwa mina abangazi bayazi angidlali nezingane. Ngiyofaka 100. Ngifaka u5. Hawu. Don't 95 ngibeke ngapha eceleni. Ngeke ngiyazenzakalela ukuthi ufaka 100. Awusungazenzi nawe ayikho umuntu osile ekhanda ngathi ufaka 100.
uyazenzakala 100 suyifakele. Kuze kube namhlanje lo mfana kwenzakalani manje? Kanjani? Wake wazama ukumfonela mhlambe kwenzakalani? Angimtholi phela. Wake waya la ihlala khona? Ngaya nini? Sunday noma Monday before after umcelo njalo after umcelo. Okay. After umcelo. Because wengahlali like ngathini like indawo kanje emakhaya noma mhlawumbe elokushini. Weqashile. Oh, kushuthi ifika namthwalo wala eSouth Africa. Indaba. Phela nini niyabathanda Hayibo, lokho njalo. angikaze khohlwa walana. Okay. Cha phela sengiyasho ukuthi Ngiyakuzwa ya. Wala. kodwa phethu serious kufuna ukuthi ukuze izinto zakho izoqonda kumele ubuyele ebantwini uzame ukulungisa amaphutha akho. Yebo sabantu siyona emhlabeni kodwa ke kumele yize noma njengoba yabo njengoba manje njengoba sekunje wena kumele uthatheni ifoni ubangene one by one ubanike lelo themba lokuthi bafethu kwenzeke one. Ngithemba ukuthi abaningi bazolibuka lolu hlelo lolu you understand? Bazokuthola ukuhila futhi ukuhila okukhulu abazokuthola ukuthi kuqhamuke ngakuwena ukuthi ubafonele one by one ubabeke ubatshele ukuthi ngicela ningipheni isikhathi esingaka ngizokwazi ukulungisa engibonile. You understand? Hayi kodwa siyabonga ukuthi ukwazi ukuthola isikhathi sokuthi uzothula udaba lakho la kuthina. Hayi siyabonga.